Phumile ehlathini. Sinqala ndini nonqukuleko nizinzele into ninakule ngqondo nenhliziyo. Bendingaye kufanisa kuba uthandi bendinalo kuwe bendingaye kufaniswa. Kodwa xa kunamhlanje ndisele nenhliziyo edinga ukuphiliswa ngoko ke nawe ndawukufanisa. Isizwe sifa ngomcingo omnye. Ndisale ndinqukulekile. Ndinesingqala bendiba uyabo lukhwekho lexhwili suke wazeka umdlikidla umvundla wazeka indlela bendizingca ndiqhayisa ngawe ndikuthanda ndanqunyula linqathe emlonyeni inene igugu lingabalukhulu umpombo yaqhosha ubulichiza lokuphelisa umqazulu lingcinga ngobuchule nobucukubhede incakama yolwimi yakho ibisingethe inkcukacha zenhliziyo yam bekucace gca ukuba ndikucacele xebe ndiyakuthanda. Indebe yami yachicimala bendiba uyakuba sisibane singeke kucima suke watshintsha. Themba lam xebe bendinethemba ukuthi indawo leyo isele ilinxiwa lentiyo. Kuyachochozela bathe liphilayo lelithunukwayo ngoko ke makuchochozele kaloku le nto indoda ikhali mna mandinyamezele koko iyabhongoloza andiboni nani na ukuba ndibhonge emswaneni. Faka nomkhono yayele ngxaki izixana nazile ndinengxaki xebe ndiyingxaki ngokwam ingquba kaxaka ndiqhwangqhwang liqhwangushele liganqa ndinqonqotha kwemazi yanyisileyo ifunale imazi imbe libhonqileyo mhlawumbi kuyo ndawuxola uthando kuphela kwento endiyidingayo leyo. Yini na khadi yalihashe lam ndilithembile apho lime khona nize nilikhulula imikhala nithi ndisale ndikhala urhara wendlu yekhala. Ukuphuma kwenkanyambo lwandle ukuphehlelwa amanzi amnyama abozalo ukufa nokuhlukuswa kwemithi emsamo inzondo iyifungo nemicabango engcolile ngesapho ngibolekele umsizi nami ngiyafisa ukubhala kepha yamisele ekhaya kanti-ke khona kangenwa ngabaphilayo cha bayaya kepha bangeni ndawo kangiyazi kepha ngokwami ngaphakathi kwami kungeyami kanti nonke nina nahamba ngaphezu kwayo. Iy'nkulumo zenu nokuzizwa abanye bangithela ngenyembezi becela impumelelo kumina abanye bangithela ngemithi nenyembezi ngoba becela ukuthi ngivimbe impumelelo yabanye. Konke lokhu bakwenza bengazi ukuthi bakwenza ngaphezu kwekhaya lami ngoba bona babona ithunzi. Okwaziwa yimina kwaziwa inhliziyo ngoba nasina inyathela ngezinyawo ngeke nginibeke icala mhlawumbe bengingaz ukuthi ngeyami. Mina-ke nganginephupho engangiliphupha ngangiphupha iphupho lempumelelo kepha kwagcina kuyimini iphupha ngoba yilokho abasemhlabeni bangibiza ngakho bathi ngiwumphuphe. Cha bathi ngiphuphile futhi baqinisile ngiphuphile ngoba nginephupho engiliphuphile kepha-ke kuyini ukuphupha kongenayo inhliziyo. Sengiliphokophela phambili ngithi ngizama ukulihubha leli phupha kepha lokho kuphenduka ukuthela umlilo equlubeni ukulaba engizalwa nabo. Yini bangiyadinga ngililangazelela kuhla kwamanzi edingwa imvane esiphambanweni. Sengize nginesithombe salo emqondweni ngoba nengizalwa nabo bangibiza ngalo. Mina-ke abambazali mangibakhomba ngokumunye ngoba phela kangibazi kepha ngasentshonalanga. Kanti-ke nani ngiyazi ukuthi aninandaba nami kanti amaphupho wami ngokunjalo. Ngeke ngize nginibeke icala. Nami ngiyafisa ukubhala kepha yami imsizisele ekhaya. Cha isele enxiweni eyinhlungu umzima kanye nalabo abawuphila kumina. Mina-ke nganginabangani ngabatshela ngawami amaphupho bathi uphakeme lo uzosazi namhlanje ngiyabazi. Ningangizweli ngizenzile ngacela uNkulunkulu ukuthi enze ngentando yakhe yiyo nakho intando yakhe le ukubona bakhe namhlanje sengiyakubona mina namanqe sesaba iy'thupha ziyegwayile ngifisa ngako umndeni uyazikhethela mina bengingakhetha noma yimuphi ongalena kwethuna ngoba ukuphila sengikubonile ukuthi kungalena kwengcwabo. Ngiyafisa ukubhala kepha yami imsizisele ekhaya sonke thina sihamba ngaphezu kwethuna lethu. Mina-ke ngizalwa yilona vele ithuna. Ningangizweli mina ngizenzile ngilibele ngihaye iy'nkondlo mhlawumbe nalena yokugcina ngiyavalelisa ningasho uma sengihambile nithi engaphandle isandla ngiyabonga.